Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu bayabuya season 6. Bathi babuya first week of October. Ngishilo ukuthi kuzokwenzeka sibone uMembeso kaMakhumalo lokho senginakho isiqiniseko sakho because iDaily Sun ikuvezile lokho ukuthi uMembeso lo ubukade ushutha bekushutha Uthando Nes'thembu, uteam Uthando Nes'thembu. Okay ke okunye siyababongela iproduction team Uthando Nes'thembu ukuthi umsebenzi wabo ube impumelelo ingakho sebebuya no season 6 manje. Ngishilo ke eqaleni kulabade ngibahlebela kancane ngithi asihlebeni uMangwabe ube khona kuMembeso simbonile ubegqoka white emuhle. Kodwa ke ifamily yakayivezi ithombe bakwenzelani lokho uma sekusondele usuku le episode kaMembeso noma i-episode lezo veza uMembeso after sebeveza ukuthi bebenjani ezumndeni bebahle nani. So ingakho sithi le mhlambe yomngani nokuthi bebengafanele beveze siyayikholwa kancane siphinde singayikholwa ngoba ingabe strategy ukuthi idonsa amehla abantu because le ngane kanye number 5 sesidlulile kuyona si right ngayo kodwa sibonile ukuthi bayabuya ke nendaba ka number 5 uMangwabe ube khona bekade ngishile ekuqaleni nasi isithombe nginifakelele sona nefamily futhi beyikhona ukuthi ngesize sibone manje sizobona after sekuvela uMembeso basebenza kanjalo ila sesibona ukuthi ingubo kabani beyinjani egqoka sobani konke lokho. Sengishilo ukuthi siyawubongela iteam Uthando Nes'thembu. Okunye nje Isithembu ayisona abandla. Bayazama umndeni waMseleku. Siyabona futhi usumndeni oright, umndeni nje ophilela kahle. Nangomangwabe ubezobuka usuku olukhulu kaMakhumalo and inhliziyo lapha yakufanele ukuthi uyibeke phansi ngoba kunabantu abazoshutha ujabule. Kodwa nje cabanga usuku kwa husband wakho enza zonke ezinye izinto nomunye wife. Yeah, ne? Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Ngiyabonga kakhulu kuleli page usenza ama reviews ama TV shows. Sikhulume ngosaziwayo kancane, sibuye sifake ne motivation ephuma kosaziwayo. So nje kuhlangane